Kanjani umuntu enithi ke cha uyakwazi ukuza azodonate? Umuntu okwazi ukudonate lo wekhadava anyone can donate. Okay. Anyone. Bese kuthi laba aba live abaphilayo nabo futhi siyabachecka sibone ukuthi umuntu uzokwazi ukudonatela, but basically nje wonke umuntu uyakwazi ukudonate. Siyachecka kuqala and then uletha okuphilayo ukwazi ukuletha isikorokoro. Cha. Cha. Mawusuza kuthina sifike siqale sithathe history yakho bese siyachecka sibone ukuthi ungakwazi ukudonate. I-decision siyenza lapho. Ikhona into ethi ke ngezwe bethu abanye abafundayo lapha ezikoleni kubuye kufundwe ngemizimba yabantu. Mangifisa ukunikela ngomzimba wami mase ngishonile ngixhumana nobani ngiyakubani. Kuleyo party uxhumana ne-UKZN University bane department edila nalokho, but into ebhlungu ukuthi mawudecide ukuthi ufuna ukunikela ngomzimba wakho lapho awukwazi ukuba i-organ donor ngoba phela bazofunda kanjani ngawo ungasaphelele. So mabe ngakhipha okuthile nje bese kusalako kunye sebeyobona odokotela noma engakufeyila lokho kumbalwa. Uyabona vele ngekukuphase bonke bayiphasela ngo45 50 ningi lapho sokuseleke lezo icumbu lezo ezimbalwa. Cha mangabe nje umndeni ufisa ukunikelela iUKZN thina sibe sisaxhuma kuloko. Manje kodwa ke mangifisa ke ubusuchaza ukuthi manje mase ngifuna ukusiletha isicubu mina ke nje ngisuke manje ngiza kuphi mawufuna ukuzonikelela umuntu wakho. Noma ngithi nje cha ngifuna ukunikela niyochecka nje emhlabeni general ngoba khona balalele nje ngahamba lapha eMlazi bazovuka kusasa bafuna ukwazi ungakuphi bafuna ukuletha kuba futhi ikhona imandlana etholakala ubungabona bezovuka kugcwele ulayini lapha sikunika sidonate ubungabona ibhadi kodwa nje inqwaba bazofika kusasa baphuma bebheke ipha bafuna ukunikela. Into engizoqala ngayo ikhona i-organization okuyona eba-registrayo ibizwa nge-Organ Donor Foundation.